Hello, sanibonani, dumelang. Good evening. So sekuyilesikhathi ke manje. So ngiyabonga kakhulu kuba ngiphinde ngikwazi ukwenza le video bengivele ngiyihlele namhlanje ukuthi no. Le video today ngiyayenza. So kuma previous videos ngikhulumile about 24 hours womuntu and ngaze ngasho ukuthi emphasize ukuthi isikhathi siyi broad concept kakhulu, concept very very broad, right? So ngibe sangikhuluma ke expectation of time, ngaqhubeka ngakhuluma kwenye ivideo engiyenze yaba part 1 yokuthi reading books. So this is part 2 of reading books, the importance of reading books. So kodwa today ke namhlanje sizobheka kakhulu kumntwana. Umntwana usefikile emhlabeni, usezelwe. Ake sithi ke lo mntwana uyakhasa, he or she is crawling, uyakhasa. So both parents are responsible. So basebemthengela umntwana izincwadi, enye incwadi nje ke kube incwadi enesithombe bisiba negama elilodwa. So abazali bayamfundela umntwana lelo gama, bapage incwadi abone bepage, uyafunda njalo nayo to page a book while ekhasa enjalo kodwa uyafunda. Ngoba ugcine sekwazi ukuthi ayivule incwadi ngokwakhe abone ukuthi it's not only ukuthi ngiyidudule ngiyiqhube ngiyise phambili but also incwadi iyafunda. Enye incwadi iba nezinamba ezibhalwe nje kakhulu from 1 to 5. So bayamfundela abantwana nje, bayamfundela umntwana abazali, both parents bemfundela lencwadi le enezinamba, efunda izinamba. Okunye kumntwana usuke eyifundela kubabazali. Ngesikhathi bekhuluma uyafunda umntwana, uyalaleka bekhuluma abazali. But namhlanje thina sibheke nje ukufundwa kwencwadi yomntwana, efundiswa umntwana both parents incwadi. So umntwana ugcine ekuthanda ukufunda as ekhula edlula esimeni sokukhasa umntwana. So usuke umntwana esekhula ethi ukuthi mhlawumbe eya koma preschool unazi incwadi njalo ezeminyaka yakhe manje ukuthi sese preschool unazi incwadi, bayamthengela abazali, bayamelekelela futhi ekufundeni, right? Afunda aye esikoleni umntwana. So unazi incwadi umntwana aqhubeka nazo ayithengelwa abazali and bayamelekelela. Angithi phela umntwana bamlekelela abazali bobabili nasemsebenzini wesikole, nasemsebenzini wasekhaya, nasekufundweni kwezincwadi. Futhi bona abazali, both parents banazi incwadi abayifundayo. Kodwa ezinye zabo incwadi abayifundayo eze parenting, yes bayifunda, banazo ezabo but eze parenting futhi zikhona. Bese befunda ezabo ngokuthi what are they doing according to their different fields, bayafunda nabo. Then kube khona no extra ke njalo njalo. So nje ukufunda kwezincwadi kubalekile. That is why kubalekile ukuthi abantwana bethu sibafundise uthando lokuthanda ukufunda, to read books. Yeah, very very important because that knowledge abasuke beyithola iyabasiza kakhulu ngesikhathi bekhula. Nginifisela ke usuku oluhle. uNkulunkulu abe nani. Ngiyabonga, ngiyanithanda.